Zolo mnyamondlela zimhlophe nina besilo nina bembuku. Senibingelele phinde sinamukele ohlelweni lethu iSK Media Production. Ngicela mbuko lethu umusha le channel. Ungakhohlwa ukucindezela i-subscribe button kanye ne-notification bell khona mbuko lethu makwenza sikhiphe ngevideo uzoba oqala uzokwaziswa. Ngaphandle kuba ababukeli bethu sinimoshele isikhathi sivele hlalo dabeni esize ngalo. Bese niphathele zona namhla zithi sekube khona ungaboni ngasolinye phakathi kwe-MMP kanye noMbusowamaciko. Emva kuba imthandeni music production okuyiyo iMMP okuyinkampani ehola umthandeni uFokamanqele owaziwa ngeligcokama elisha emculweni kaMaskandi ibe isibhala incwadi ibhekisa kuMbusowamaciko team mayelana nomcimbi ozobe wenziwe yilo leli qembu loMbusowamaciko eCharlesfontein Stadium ngomhla ka-24 September kuwo lo nyaka. Imthandeni music production ibe isibakhumbuza indaba ezimnandi ezehlele iqhawe labo umthandeni lokuthi ingoma yakhe esihloko sithi Paris sinama views awu-1 million ku-YouTube. Ngakho-ke sekuzoba noshintsho mayelana nokuqasha kwegcokama elisha bebese bethi imali sekumele uyikhokhe ukuze ukwazi ukuqasha iqhawe isinyuke ngenani elingango-50,000 wamarandi. Okusho ukuthi njengoba belikade liqasha ngo-150,000 selizoqasha ngemali engango-200,000 kusukela manje. Babe sebeqhubeka bethi bayazi ukuthi lolu shintsho osolenziwe kungenzeka lube nomthelela omubi kumbe luphazamise umcimbi lapho nalapho. Igcokama elisha kukhunjule ukuthi linomthelela ongakanani uma liqashiwe. Linabalandeli abaningi futhi lithandwa zinkulungwane zabantu. Ngakho-ke sekukulo iqembu loMbusowamaciko elihola uGay uMfokangcobo ukuthi liyavumelana noma cha kulokhu esikushoyo, kusho yona njalo incwadi ebhalwe i-MMP. Babe sebegcina ngelithi bayabonga ukubalalela, bayathemba ukuthi kusazoqhubeka ukuzwana nobumbano phakathi kwabo. Iqembu loMbusowamaciko libe seliphendula incwadi ebibhalwe yiqembu legcokama elisha i-MMP okuyimthandeni music production. Baqale ngokulibongisa igcokama elisha mayelana nengoma yalo esihloko sithi iParis emva kokuba ithole imiliyoni lama-views ku-YouTube. Bathi basheshe bayiphendula ngamabomu lencwadi benzela ukuthi kungaze kube khona uqhekeko kumbe kube khona ungazwani phakathi kwabo neqembu likamthandeni nakubalandeli kanjalo. Babe sebelichazela igcokama elisha injongo nezizathu salo mcimbi uMbusowamaciko. uMbusowamaciko Maskandi Festival umcimbi lapho khona sisuke sibungaza amaciko wethu singabantu baseNingizimu Afrika, ingakho sibungaza ngalo ngqo usuku lokubungaza. Enye inhloso zabo ukuvula eminyango kubo bonke abantu bakuleli ukuba babungaze bazijabulise ngamasiko abo. Ngale kokubuka ukuthi ubani omkhulu kunobani kumbe ubani odume kakhulu noma ubani othanda kakhulu ngabantu kunomunye. Babe sebegcizelela ukuthi inhloso yabo bekungasikho ukuthi bakhe imali noma kube khona abakuzuzayo, ingakho abantu bavunyelwe ukungena mahhala esangweni khona bonke bezokwazi ukubungaza kahle usuku labo olubalulekile. Okunye ukwakha ubumbano phakathi kwabo abaculi nakubalandeli. Babe sebephetha ngokuthi bona basuke bekhetha abaculi abakholelayo ukuthi banobuntu futhi abaculi ababathandayo kakhulu abalandeli babo, ngale kokuba ukuthi bona kukhona yini abazokuzuza ngokuba khona kwabo kulo mcimbi. Babe sebasho ukuthi ekuqaleni nenkathi bona befaka isicelo sokuliqasha igcokama elisha kwakungabhaliwe lokho sekushiwo manje lokunyusa mayelana namanani alo kuqasha. Babe sebevalisa ngokuphinda balibongele ukuphumelela kwalo ukuthola ama-views angango-1 million ku-YouTube. Mbuko lethu ezethu iphela lapho-ke zanamuhla mbuko lethu sesiyohlangana kuwo kuma-comment section sizuvo lakho ukuthi wena uyahambisana nale statement ebesikhishwe yi-MMP okuyimthandeni music production mayelana nokuqasha kwalo emcimbini omkhulu ozobe useCharlesfontein Stadium ngomhla ka-24 September okuMbusowamaciko Maskandi Festival.